Uthi indaba okuhlaza komndeni into ekhona kakhulu emzini eminingi. Njengoba ikhona emzini eminingi, inkinga abasiboni lesi sibane semnyama. Siyakhanya, inkinga bayitshela ukuthi kukhanya isibane esimhlophe okanye kukhanya isibane esiyelo sezidalo. Kanti kukhanya isibane semnyama. Ingakho umndeni uhlakazeka. Sikhanyiswa yini lesi sibane semnyama? Sikhanyiswa ke ilama khehla. Uthothi laba bantu bewe obhuti bangazwana. Okanye omunye wagana, omunye wangagana, omunye wamonasela omunye. Lo manje uyinyanga mhlambe akasiyinyanga qiniso noma uyinyanga mbombolo, umuntu othanda imithi kakhulu. Mayithanda imithi kanti uphehlela umfowabo. Mayiphehlela umfowabo badlule laba bantu sebebadala emhlabeni bashana nangezulu. Bacekelana phansi. Lento iphembeka sekukhandeka isidleke esiyohluphekisa isizukulwane esizayo ukuthi omkhulu bakho babephehlele namanzi amnyama.